Amathimba abacima imlilo ayaqhubeka nokucima umlilo osasha ubuhanguhangu e-Overstrand, kanti kwezinye izingxenye lapho umlilo usunqandeke khona kule ndawo, amathimba aseqaphe umlilo ongase uqubuke njengoba amazinga aphezulu okushisa nomoya onamandla okungenzeka ube nobungozi. At the Stanford fire, we managed to contain some of the lines, but there is still two lines that is a concern for us at this fire, hence the Codeflactor line as well as the one further north. So we do have resources on that line as well. We have Overberg assisting on that, Overberg District Municipality with landowners and also ground teams. Umasipala uthabeka abantu abalimele ababikiwe uthi usazobala umonakalo owenzekile ngenxa yalomlilo kanti nohlelo lokukhuculula luzoqhubeka. There's a lot of costs involved for this fire. So yeah, for the last week already, this fire is costing us a lot. And we're currently busy making an assessment also to inform council what the cost of only this fire will be for the municipality. Kusenjalo iziphathimandla zaseMosel Bay zithi amathimba abacima imlilo asiqaphile isimo nakuba esekwazile ukucima umlilo oqubuke kule ndawo zinxuse izakhamuzi ukuthi sihlale siqaphile. Lo mlilo uqubuke ngesonto eledlule wabhebhethekele eAlvendal, i-Island View, iVacancy Plus nasezingxenyeni ezithile emgwaqeni u-N2 ucekele phansi amakhaya alinganiselwe 10 nomuvo nomhlaba ongamahektha izinkulungwane ezingama-23.